Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ukuthula makube kini nonke nezibusiso nomusa ka Allah ube nani nonke. Unjengalwazi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam kuthiwa wathi uma ngabe esixwayisa noma esigqugquzela wathi talibul ilm faridatun ala kulli muslim. Ukuba nentshisekelo yokuba nolwazi, yokufuna ulwazi ukuze ukhaliphe ufunde, kubalulekile, it's a must kulo lonke imuslim. Manje ke bafowethu kusenenzeka ke ukuthi ke nebuza ukuthi umkangabhodwe ushandu kandaba usontshikase umthenga inkomo abaphozana bethenga amahlahla. Lolu lwazi lolo lungaka asilethela lona la ulicobelela kuphi? Ngithe namhlanje ke angenibonise the last university engifunda kuyo kumanje. Ethi nesibona isikhathi ubani kumanje? Ngisesikolweni ngisafunda namanje. Kule minyaka le engikuyo ngisafunda namanje. Hlala ke wena ke uloku ubhizi uxhobana nentwala yakanyoko. Ube umnqolo. Uyitshela ukuthi hayi wena so waqeda ukufunda. Imfundo ayiqedwa mfowethu, imfundo ayiqedwa dadewethu. Ngithi ke anginibonise ke iuniversity engifunda kuyo kumanje ngaphezulu kwala esengidlule kuwo. Ngicobelela nje ulwazi ukuthi ngikwazi ukuthi nami ngisizakale, ngazi ukuthi kwenzakalani ezweni. Ake niboneke la. I-parking lot le la kupakwa khona. Ngithi yabona i-parking lot le, i-parking le yakhona. Yayibona ke iyoke i-building yakhona ke le, yaqala ke i-building yakhona ke le. I-university le engifunda kuyo njengoba ngikhuluma nani kumanje ngifunda lana ke manje. Ayithi yayibona insizwa le iyaklina. Insizwa le iqhashiwe ukuthi ikline singahambi endaweni engcolile. Ngithi yabona yisisakhiwo lesi. Yisisakhiwo lesi. Ngathi ngisondele. Yizizakhiwo lesi. Ngithi yayibona ukuthi ingakanani. Isakhiwo esikhulu kakhulu lesi osibona la. Ngibona? Iyo ke indawo le engifunda kuyo. Ngithi yabona? Nazi insizwa nazo zisemsebenzini. Awuzwa ke? Bona insizwa semsebenzini insizwa. Uboni ke umnyango ke loya esingena kuwo ke mase siyela ukuze naseklasini. Salindile ke. Uprofessor lo osifundisayo akafiki uyeza usendleleni. Ngiyakubonisa nje ukuthi ulwazi lolu engikhuluma ngalo kukuphi la engilicobelela khona. Uhlaleke wena lapha ekhaya. Angithi yezwa ke? I-alarm leyo osho ukuthi hayi sekuyasuka lokho okwakhweza ikati emthini. Wathi ufuna ukufunda. Isikhathi ke sokuthi ufundeke manje. Angithi yabona? Iyo ke inyuvesi le engifunda kuyo kwamanje. Imoto zabo ke lezi. Imoto zabo ke lezi laba abasifundisayo. Angithi yabona? Yisisakhiwo ke sonke lesi osibonayo senyuvesi ke manje lapho engifunda khona ke manje. Kodwa ngeke ngikutshele ukuthi kuphi ngoba uzosuke bese uzongimela esangweni wenza umsangano. Ngeke ngikutshele ukuthi kuphi. Yayibona?
Yiyo yonke iparking lena nje ubona nje ukukhuphuka ukuya le kuseyijalidi la khona lonke lelo libonayo yobubona nje. Sengisho ukuthi-ke ungathi-ke kusasa ubungazi ukuthi uMbatha ufundaphi enye yamanyuvesi le kumanje ngifunda khona la, amanye sengidlulile kuwo, angeke ngibaleleke amanyuvesi esengidlule kuwo ngoba kuyoba sengathi manje ngiyayiqhayisa, kanti cha angiyiqhayisi, ngizama ukukubonisa nje indlela umhlaba ngendlela umhlaba esengiwuhambe ngayo, ngicobelelana nolwazi lolu engibuya wena ngizokwethekela lona mahhala. Mawuqeda wena bese uyangidelela, mawuqeda wena bese uyangithuka, okunokuthi ubonge ukuthi ngikunikeza ulwazi wena okade wena ungenalo ngoba ungakhonanga ukuthi uyofinyelela la mina engifinyelele khona. Ngiyathemba ukuthi-ke iy'ngane zakwethu niyabona ukuthi akudlalwa, kuyafundwa ngempela, kuyasetshenzwa. Angibonge-ke, ngithanda nonke nje kakhulu, ngizoloku nginilethela nje ulwazi engilitholayo, ngizoloku ngililethile ey'ngane zakwethu. Ikhona-ke la engicobela khona ulwazi-ke la. Angithi uyabona-ke la, angithi uyabona la kungena abesimame la, kukhona abesimame, kufunda abesimame la. Isakhiwo sethu singapha eceleni, abesimame bangapha nabo eceleni kwethu. Kufunda konke, akufunda amadoda kuphela, nabesimame bayafunda. Ngiyathemba niyabona-ke bafowethu. Angibonge-ke nje, inkosi yomusa inibusise, nani nibe nentshisekelo yokufunda noma sinifundisa lokhu esikutholayo okuncane kolwazi esinalo. Umuntu ayimisele nje ukuthi ngizofunda nami ngibe nolwazi, ngizokhona ukuthi nami ngikhululeke empilweni, ngingabi umuntu ophila endaweni kodwa ulwazi ngibe ngingenalo, ngiphumputhe ngibhekile, ngithuluze ngizwa ey'ndlebeni. Yayibona into esinjalo. Angibonge-ke bafowethu, angibonge-ke ama-Afrika amahle.